Makhosi. Hey. Sabaza kwakho. Ngena fana. Khona icathulo. Makhosi ngokugqoka iqhuzu makhosi. Hayi makhosi. Ngokudlala school ngizonhloleleka udameni. Hayi makhosi. Abadala oDuncan omabhuluka makhosi. Hayi makhosi. Alright ke mfana wami. Siyasebenza manje. Mfana wami ungibona mina. Ubu 5000. Hayi bo makhosi, hayi bo. Asi ngoba sesixoxile nje. Hayi bo. Kodwa ngikho-ke lapho ngikusiza. Kanti makhosi upermanent ini la? Mina ngesitifiketi sokuhlola. Hayi makhosi, hayi. Biometric okuhlola mina mfana wami. Hayi makhosi, hayi. Alright ke mfana wami. Ufunani-ke njengamanje? Hayi makhosi nginenkinga la. Izolo ngiphuzile angazi ukuthi ngilaleni. Wazi ukuthi ulaleni. Yabo makhosi. Alright. Mfana wami-ke yonke into manje isebenza online. Hayi bo makhosi. Ngisebenza ngo-online. Uhlola online futhi manje? Mina ngi-online mfana wami. Hayi makhosi. Ngizokubhekela inkinga yakho ngikutshela. Uthi uGoogle la. Uma kade udakiwe akazazi ukuthi ulaliphi. Usuke ulale ethaveni mfana. Hayi makhosi. Usuke usethaveni. Hayi makhosi. Ngiyazi ngoba ngiza la. Bengifuna ukubona ukuthi uyisangoma sangempela yini. Mina ngidawanga ngalala ethaveni makhosi. Uthola ukuthi nginamanga mina. Siya-add-ke kulo 5000. Hayi makhosi. 20,000. Ngidakwe ngalala embhedeni engikushoyo kahle makhosi. Uyaphi pho la? Cela ungiphumbele mfana. Makhosi. Cela ungiphume mfana.